Dumelang namaste Lochane ndimathe kwana Stella Vista eThada basho kamnandi endaweni yaseFilidi eFryhead bethi sanibonani kwaZulu Natal namhlanje ke sihambe sayithola siphakathi eZululand phakathi eFryhead uhlelo lakho ke olumnandi la khona la kwaZulu Natal kwe Department of Health kzn.gov.za shawo ntokozo kwamaphisi uyazi ke kunongqongqoshe oyedwa iviki neviki kodwa kanisabi uzoniqonda nje njalo evikini angena kahle nge-information agadle nge-information sila namhlanje ke baqulusi Fryhead namaphethelo ngqongqoshe uyaphila kodwa siyabingelela Thomas. Absolutely. Sibingelela kubabukeli emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi eThada ngiyazi ke bakuthi masila ebaqulusini iweather namhlanje ayivumi ukuthi uvele umuntu umzume nje nami ngivele ngazuma hayi kwase kucaca ukuthi ngizomile kodwa ke ngqongqoshe ngiyazi ukuthi njoba sila uhulumeni wesifundazwe sakaZulu Natal uthe ngo namhlanje khona la mawungakusibeka esithombeni kwenzakalani ebaqulusini namhlanje. In fact abazo namhlanje size la eZululand baqulusini umasipala ngohlelo olubizwa ngokuthi taking parliament or legislature to the people okusho ukuthi ukuthatha isishayamthetho usise ebantwini uhlelo loluke oliyayelithathe insukwana before sifika endaweni uhlelo kaSomlomo aqale lapho umama uBoyce speaker wethu uyayeke athi mhlambe 2-3 months before sizoya endaweni akhiphe ithimba elibizwa ngokuthi multi party committee okusho ukuthi ithimba labahlonishwa abaqhamuka kuzo zonke inhlangano ezikhona esishayamthetho bese ke lihambela leyo ndawo leyo ekusuke kuzovakashelwa khona lilalela abantu liza ukuthi abantu bakhala ngani uma selilalelile ithimba bese kuhlanganiswa ireport ibisinikwa ongqongqoshe noprint so ongqongqoshe ke bathi nabefika babuye sebezoreporta so izolo namhlanje ke isishayamthetho besihleli la uphuma isishayamthetho sonke seza la umama uBoyce ethi isishayamthetho asibe sebantwini izolo bekuphendulwa ke ama responses nama challenges onke abantu akade bewaphakamisa so ongqongqoshe bonke bebekhona izolo iminyango yonke ikhipha ama report nama responses noma impendulo kulokho abantu akade bekusho kulokho abantu akade bekhala ngakho namhlanje ke bese siqedelela lolo hlelo lolo inhle into mawukuthi uhulumeni owakhethwa abantu uyabuya futhi uza ebantwini ebonakale enabantu kuphendule ngiyazi ke lapha banishanga embuzo nibaphendule niphendulane nabo bethi honorable nathi sithola ithuba lokuthi honorable kanti phela into engalula lena ishiwo nje noma kuphi impela siyathi bajabulisa abantu mani banika nabo ithuba kokuthi bebethi honorable njengamanje ke ngqongqoshe ngizokuthatha sibheke le eLimpopo ngiyazi ukuthi ke uhlelo le G20 abantu abaningi ke bazoba nakho unga-understand ukuthi uhlelo olwenze njani kusho ukuthini ukuba khona kwe-G20 la eSouth Africa kulonyaka nanakho ukuthi siyabona kancane kancane kube nezinhlaka kuthiwa ezaka health seyihlangene sake sezwa kuthiwa kuhlangene oHOD bomhlaba bonke sizwile ke insukwini sekuthiwa ke kuhlangene ominister bemhlaba yonke siyafisa ukuthi i-understand lento ka-G20 singene ngapi nisuke nenzani lapha sinibonile ke lapha empumeni Limpopo ade ngibaxoxela nami ukuthi kumnandi ukugibela ibhanoyi inhle phela into ukuthi ube ngathi nawe uyaligibela ibhanoyi yabona yena ngathi ugibela ibhanoyi sinibonile nonqonqo sithi hayi sikhona ngihle kuba besikhona ke lapha eLimpopo bekwenzakalana eLimpopo Ntokozo sathi kwathi nakuqala unyaka sayichaza nje kancane indaba ye-G20 ukuthi sathi imhlangano noma inkomfa yamazwe awu20 yaqala inkomfa yamazwe awu20 bese ke uma sekujoin amanye amazwe bangabe seba extend namba base kuthiwa uG20 plus invited countries kusho ukuthi khona amanye amazwe amenywayo noma amenywa permanent so le nkomfa ke iyaye ithunyaka nonyaka ihamba noma ichair usihlalo wayo kuba umongameli wezwe nezwe kulonyaka ke thina njenge South Africa besithola ithuba lokuthi umongameli wethu bekuyena umongameli weG20 ukuthi sibancinyana cha sibancinyane nhlobo Ntokozo ngoba njengoba ubaba uSiril Ramaphosa nje umongameli weG20 kusho ukuthi umongameli okamongameli wase-USA umongameli noma uprime minister wase-UK president wase-Italy France zonke lezi nala eAfrica bakhona abaparticipatayo so
kuhlangana ke wonke lawo ma countries aqoqe ukuthuthukisa komhlaba. Okay. Zonke izinto ezidinga ukuthuthukiswa la emhlabeni sixoxwa lapho. So njengoba ke kuunyaka ukuthi iSouth Africa iyona ebiwusihlalo kusho ukuthi kusuka kuqala unyaka sinemhlangano ehlukahlukene ekhuluma ngezinto ezihlukahlukene ezingefani. Thina eqaleni konyaka sake saba nomhlangano weG20 lapho okuhlangene khona inhloko zeminyango. Yes. Umhlaba wonke saba khona ke zakwa health. Yes. So kulona ke izolo namhlanje umhlangano behlangene ongqongqoshe ke manje. Yes. Bakwa health ngoba eqaleni konyaka kwakuyinhloko silungiselela lo mhlangano. So namhlanje ke nayizolo behlangene ongqongqoshe bebuka inkinga ezikhona emhlabeni nokuthi zingalungiswa kanjani. Into nje enkulu izolo ebekukhulunywa ngayo Ntokozo indaba ye-TB. Okay. Indaba ye-TB yokuthi kukhona kwamanye amazwe lapho i-TB ingasabathinti kakhulu njengathi. Kodwa khona amazwe obonayo ukuthi namanje i-TB isekhona. I-TB iyisifo esilaphekayo kodwa ibulala abantu ngenxa yokuthi akunakekile. So umhlaba wonke izolo ongqongqoshe bonke basemhlabeni bebexoxa ukuthi ingaqiniswa kanjani indaba yokuthi i-TB igcina izilaphekile. Baphinde bakhumbuzana ukuthi kwake kwaba khona isinqumo sokuthi akube ne-vaccine ye-TB ezokwazi ukuthi ilaphe ivale nyanyanya. Base bexoxa kongqongqoshe ukuthi izokwenza kanjani lokho ukuthi igcina itholakele. Enye yezinto ebezikhulunywa lapha Ntokozo ukuthi le vaccine ekubukeka sengathi iyalungiswa manje futhi ngathi izoba ready. Ibukeka sengathi izodura ikakhulukazi emazweni afana nawethu awase-Africa noma emazweni afana nawethu antulayo. So laphana ke kulela tafula elihleli ongqongqoshe bonke bomhlaba wonke kuxoxa ukuthi la mazwe angenayo imali eyanele yokuthenga imithi edurayo angakwazi ukuyithola kanjani. Lawa amanye amazwe anemali angawasupporta kanjani lawo mazwe lawo. So umhlangano omuhle kakhulu ngoba umhlangano oxoxa izinto ezithinta umhlaba wonke kodwa zisi-affect nathi siyi-South Africa. Yo, ayimpela ke ngiyajabule nama ukuthi ke izinto ezithinta umhlaba wonke jikelele siyayibona nathi sisebalazweni lomhlaba wonke jikelele. Ngibonile lapha abanye lomunye bekubingelele ekhuluma iShayina athi Shanghong nawe waphinda Shanghai. Kwamnandi nje kwavele wabona ukuthi ingqongqoshe wethu wazineShayina wazineJapan. Cha uyaqhuba mawusunikwa ithuba. Ubekhona impela nowaseJapan. Absolutely. Cha ngqongqoshe sihlale sijabula ngoba siyabona ukuthi lezi insuku impela uyagijima kakhulu. Sike sakubona futhi nalapha eKing Dinuzulu einsukwini enihambela lapha yana nomhlonishwa waka Public Works. Mhlawumbe ubeka abantu esithombeni kusuke sekwenze njani mase nihamba no Public Works nibuka izakhiwo ngangigcina nina ngathi niyazakhela izibhedlela. Ngixakile mase ngibona kukhona abanye abathi hayi bayahamba bayanakhela futhi. Ithini kanti into? Well, into yokuqala Ntokozo ukuthi thina njengomnyango wezempilo uma sizokwakha amakliniki silungisa amakliniki sakhe ibhedlela silungisa ayibhedlela kufuna sithathe isinqumo ukuthi siunika bani leyo msebenzi. Siyakwazi ukunika uPublic Works, sikwazi ukunikeza amanye ama-agents, sikwazi nanokuzakhela ngoba sinayo nane-unit eyakhayo la ngaphakathi. So ngoba umsebenzi wethu mningi, amakliniki ethu maningi, ibhedlela ziningi, siyaye siwuchaze umsebenzi. Omunye sizenzele wona, omunye siunikeze uPublic Works, omunye siunikeze ama-agents lawa amanye engitha khona. So laphana ke eKing Dinuzulu kukhona i-complex esiyakhayo ye-TB nayo. It's a TB complex kodwa bese kunesikhathi eside yama Ntokozo ngicabanga ukuthi biseneminyaka u12 yama. So uMEC ke sike saba nomhlangano naye. Ngikhalaza ukuthi kunamanye ama-projects esinawo nabo amaningana okubonakala sengathi awahambi ngalendlela esifisa ukuthi ahambe ngayo. Sahlala ke nongqongqoshe sabukisana ukuthi sowalungisa kanjani and sase siyavumelana ukuthi uzosebenza kanjani. Ngiyajabula kakhulu ukuthi i-agreement yami naye ebukeka sengathi bayawenza noma bayalandelela ngaleyo ndlela. So njengoba besilaphana ke eKing Dinuzulu ungqongqoshe uthe kimi cha ngoba sebeqalile umsebenzi futhi kubuya sengathi sekuzophela asike sithole ithuba sesiyobuka nje ukuthi kusetshenzwa ngale ndlela esasivumelene ngayo yini. So besenze ke leyo site visit leyo sizobona ukuthi umsebenzi uqhubeka ngale ndlela esisho ngayo yini. Angisho nje Ntokozo ukuthi si happy kakhulu ngeprogress eyenzekayo lapha.
and into engijabulele lapha ngibone ngathi ke lama ward azophuma akuyiwona sekusemome ukuthi alunge ama ward azokhipha indawo eningi la kuzosizakala khona nabantu labesifo sofuba nezifo ezahlukahlukene ngizweke engathi kwakhulumisa nento ebethi ke kuzoba nanento yokusheka lapha na sona isifo sofuba ephezulu kakhulu esezingeni eliphezulu impela Ntokozo sizoba nelab ezoba khona lapha esizokwazi ukuthi siteste ngendlela esingakwazi ukwenza ngayo manje noma esenzayo kodwa siyenza ngescale esincane kakhulu izosiza leya facility ngoba izogcina yenza umsebenzi weprovince yonke not just isibhedlela lesiyana kuphinde ke kube khona ama ward uyabona khona manje ke Ntokozo ama services esinawo ukuze sikwazi ukuthi silungise ama services TB siphoqeleke ukuthi sithathe amanye ama ward ngaphakathi kwesibhedlela ama ward lapha esokwazi ukufaka khona abantu abane XDR nabantu abane neMDR neXDR lenzima kakhulu ukuthi ilungiswe manje njengoba sesinaleyo complex esiyakhayo okusho ukuthi wonke lawa ama services ebeswacuphisile ema wardini sesowathatha swafake kule complex bese sivula isibhedlela kwande imbhede ngoba right now ngicabanga ukuthi sinciphise ngembhede ecishe ibe u65 so uma sikhipha lawa ama services seswafaka ku complex isibhedlela sizobe sesiyakhula naso nabantu abakwazi ukuadmithwa esibhedlela babe baningana Ngqongqoshe ngale kokuchitha isikhathi ngizofisa ukuthi ke sidlulele lapha eAppelsbosch okuyisibhedlela la ekokunodaba ke elike lathi ukusinika nje uhlevana njengoba bengishithi ziba khona indaba esithi zizintsolo ke ngoba la eSouth Africa until uprove guilty siye silokhu sisolile nje zikhona ke insolo lapha yangqongqoshe ukuthi ke kunonesi bethu ebebebhalisa nje mawusuku ugula bekubhalisa bethi nazi izinto siyakubhalisa bese mawusudlulile emhlabeni baclaim ngawe imali angazi noma lolu daba bese like lafika yini mhlambe eminyangweni noma endlebeni zakhe ongqongqoshe Ntokozo asikhale nje ngokuthi sifisa ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini kamfowethu lo owadlula emhlabeni sidlulise futhi nokuphatheka kabi kakhulu ngalokho okwenzekile uma ngabe kuyiqiniso ngoba njengoba usho ukuthi kuneyintsolo kuyiqiniso ke Ntokozo sitholile ngicabanga ukuthi mhlambe 2 or 3 weeks back icomplaint eqhamuka kumama kamfowethu lo owadlula emhlabeni esho ukuthi cha kubonakala sengathi kunonesi abasebenza eAppelsbosch abahambe bayothola noma bayobhalisa umshwarensi ngengane yakhe bengakhulumanga naye abahlobene naye akazilutho ngalokho manje ke uyayiletha ke eminyangweni futhi wase wabasho namagama umnyango ke wase uya investigate babizwa ke labo dadwethu abathathu ukuthi cha nayi allegation ekhona etholakalayo phendulani nithini ngoba phela siya investigate manje bathi hayi bazobhala istatement balokhu becelwa bethi bazobhala hayi ubuwa ngakwenza lokho bavele bagcina sebesubmite ama resignation bobathathu incwadi zokusula le ethi futhi ngiyaphuma kwanamhlanje ngo24 hours kodwa ngenxa yokuqina kweinsolo njengomnyango thina umsebenzi wethu ukwelapha so akusikho ukinvestigate akusikho ukubopha sibese sihlangana namaphoyisa noma abantu bezomthetho sibacela ukuthi cha kunalolu daba olufikile kuthiwa abasebenzi bethu benze into efana nale sibona ke ukukhohlakala lokho noma corruption kodwa ke asinayo icapacity yok investigator ngendlela okufuna uinvestigatewe ngayo siyacela ke ninabantu bomthetho niwuthathe lana lo msebenzi moving forward so sesiyihandovile ke iya investigatewa ke manje kulapha emagunyeni omthetho abantu okuyibona bona ngempela okufuna ba investigator kodwa ngiyafisa nje ukudlulisa isexwayiso Ntokozo kubasebenzi bezempilo ukuthi uma ngabe ngempela kwenzekile akufanele kwenzeke uma ngabe bekhona abanye futhi abakwenzayo sithi abame ngoba phela ngeke kungafiki ngeke kungatholakala ngempela uzoluza umsebenzi uluze ilivelihood ngenxa nje yendaba yokuthi ufake umuntu kumshwalense I don't even know ukuthi umukhava umuntu insurance uthola malini kodwa ucabange nje uluze imali yakho impilo yakho yonke ngathi ikhonyana wona u50,000 ngathi amamiliyoni yanyana mbala kukhona phela kuya ngokuthi umkhave ngani wenze umkhave ngemiliyoni omunye amamiliyoni amabili yona umkhave kahle kodwa ke still cabanga kuluza
impilo yakho yonke ngoba phela abantu mangabe betholakala ukuthi ba guilty baluza ngisho impression yabo asebeyisebenzela iminyaka Absolutely. so uluza okukhulu ngokuncane ngoba phela even kuthiwa imillion uma ungalisebenzela imillion liyaphela liphela futhi ngesikhashana nje ufuna ubheke lapha kulolu hlelo elithiwa I blew it kukhona abantu ababethola 14 million kuthi kuphele u12 months esekuyena sehambe ezoteraktini yebo so siyafisa nje ngempela ukudlulisa isixwayiso kuba kulabo basebenzi abakwenzayo uma ngabe bekhona ngoba kubugebengu futhi kubugebengu okungeke kubekezele mhlambe enye ingxenyana ngqongqoshe engathi ke iyenza ukuthi kufuneka ngempela sikhuze kakhulu lento sekukhona ukusabela kulabo baletha abantu babo ukuthi awu shuthi labantu laba mawukuthi sebengifike bangijoyinisa la angeke phela besangilapha bazongibulala ukuze batholele imillion so ke ikhona nento ethi ke asathembi noma siyalashwa lapha noma siyaqedelwa kuphuthulwa lezi imali kunjalo uma ngabe ngempela kuyinto ekhona izokwenza ukuthi umphakathi nawo usibuke ngamanye amehlo kanti umphakathi uthembele kuthina njengabasebenzi bezempilo nathi ke asithembeke abasebenzi bezempilo kakhulukazi onesi in fact onesi nodokotela bonke bathatha oath uma ngabe bezolapha ukuthi bathatha oath yokuthi bazosilapha basinakekele ngakho konke okusemandleni abo so kufuna siphinde sibakhumbuze ke leyo oath le ababeyithathile absolutely kamela ukuhlelo ikazarech.gov.za silishapkhoma sefilidi efried ngiyajabuleke masingaphandle ngoba ungqongqoshe uhlala ethi yini sihleli la eThekwini asingane namhlanje kaye ngiyajabula sila efried siyayibonela nesibhedlela sibonile cha kuhle impela kuyasetshenzwa efried ake ngiphuthume kulaba ke abafisela abenze kahle sikade sisaphuma nje kulaba abangenzi kahle noma kuneyintsolo zokuthi abenzi kahle nangu uJoseph Emfolozana Mpungose uthi sanibonani bonaze nabahle ngiyayijabulela ke lento ngqongqoshe yokuhlala eceni kwakho kanjalo mabencomba wena nami ngisale sengena la ayisekuthiwa saze sabahle yena usho kuwe nami sengiyangena ke sengiyithola ngiyababa ngimuhle uthi naze nabahle ngicela ukuphakamisa inesi lesilisa elisebenza kwaMbiza Clinic obuka isibongo salo Mavundla sengikhohliwe igama lavo ave phathana kahle uhambela nje wonke umuntu yonke indawo ngingamkhohlwa ke obhalile uJosephia Mpungose obuka Emfolozane isigodi angithi silapho ke kuthene ke bakhona abantu abenza kahle naba abantu bakithi basabangcono Ngqongqoshe njalo uma sekusondela uDisemba ngiyangithanda ukuthi bathathe early ngoba angithi uthi usondela uDisemba kwabanye basuke bengasayiboni vele mase kuyiDisemba baqala manje ukukha ke utshwala enze makufika uDisemba vele ke bayabuya eGoli kunamacala phela igenge le ama breadwinner esebenza koGoli nakoThekwini mayibuya izoqulisa abantu amacala la uthi hayi wena wahlukumeza ubani wena wenza ukuthi wena baqalwa manje ke ukuphuza abantu benze makufika uDisemba nje abasazazi namagama niyafika niyabaqulisa bathi hayi siyakuzwa mfowethu omdala manje ke ngiyafisa ukuthi ke ukubakhumbuse ngqongqoshe ukuthi maku December makuyi festive iphilisi alina holiday kusho ukuthini ukuba uDecember ne-festive wena kwazo njengoba kuza uDecember nje nomfestive sifuna ukuqala abantu sikhuluma nabantu abaningi absolutely siqala sikhuluma nabantu abaphuza amaphilisi imishanguzo lesithi uhlala nayo impilo yakho yonke absolutely alikho holiday yes abantu abadala ngiyabazi kwesinye isikhathi ukuthi nakuze uChristmas athi hayi ngisaphumula ile philisi engiyolibona ngoJanuary abanye ayibona yebo alikho ke holiday nalabo abadla imishanguzo yama ARVs nabo bathi hayi sine holiday lika December soze siwabone ngoJanuary aliki holiday umuntu obudla imishanguzo ka everyday nange Christmas day uyayidla ne Christmas Eve uyaphuza amaphilisi no New Year Eve uyawaphuza amaphilisi akhe so siyacela ke ukuthi siqhubeke njalo ngoba uma ngabe sithi siyaphumula kusho ukuthi sinikeza negciwane emzimbeni isikhathi sokuthi libe namandla libuye lisebenze so siyacela ukuqala nje ukuthi iholiday yamaphilisi ayingabi khona abantu abaqhubeke nemishanguzo yabo 2 siyacela ke ukuthi siyekethiwe kentozo thina sikhuluma ngotshwala kabi ngoba singaphuzi cha asithi utshwala abantu ababiyeke utshwala sithi abantu abanga abuse utshwala siyayesibone kuma kusondela ama holiday ubona ukuthi ngeke kuphela kuze kuphelele kwabukhona lapho obakhiwa khona ezitolo bese bayabuza ukuthi ukhuluma ngotshwala wena ungenayo siyangena impela siwu health etshwaleni ngoba uma ngabe abantu bephuzile
abanye bangena baphuza bangena emgwaqweni Absolutely. adiyazele umuntu adiyazele emgwaqweni aphambane nezimoto ashayisa imoto angithi akuseyona imoto eshayisa Eish. uyena phela olanda imoto emgwaqweni Yeah. but kukhona futhi banakho kengqongqosho ukusinda laba basuke bebukhile kahle Eh. makube nengozi nje uyasinda bese kulimala laba bebekade bengenzeli uyabona ke yebo bese ke kube khona laba abaphuzayo bangena emotweni angena emotweni asiphazamise sonke la emgwaqweni asinde futhi Eish. kulimala hamba nabo kulimale abanye bezinye imoto kugcwale ibhedlela bashona abanye abantu ngenxa nje yomuntu obe irresponsible ngoba yena ephuzile Absolutely. wangayinakekela bese kuba khona laba abantu nabephuzile entokozo bahambe bayolwa Hey. whether bayashayana ngequpha Ngabiyekela bashayana lokho. ngenduku bashayana ngobayagwazana Yebo. benza uyabona nje uma ubuza udokotela uzokutshela udokotela nakengena la Yes. naku u24 Yebo. u25 u31 i1 hayi esibhedlela into ebakhona yebo futhi kusuke engasiza ingozi eziningi kakhulu kusuke kuyabagwazele nje akade bexabene kade beshayana bade begijimisana nathi uma sithi siyobingelela izingane zikaKhisimusi ngoChristmas Day ekseni sihlangana nabo beqhubana Yebo. Bawobhuzu. bewobhuzu kade beshayana ebusuku lapha kade kuphuzwa khona sebese esibhedlela bayaqhubana so Absolutely. uyabona ukuthi uma bephuzile kwesinye isikhathi uku-abuse utshwala kukwenza wenza izinto obungahlelanga ukuthi uzenze therefore siyithole nathi emnyangweni wezempilo sesi overwhelmed odokotela sebesebenza overtime onesi sebesebenza overtime ngenxa nje yokuthi khona abantu abangasebenzanga kahle Absolutely. asisho ukuthi uma ngabe ulimele ungenze esibhedlela Yebo. kodwa sikushoyo ukuthi ungenzi ngamabomu phela yeah ungenzi ngamabomu ukuthi Yeah, uyalimala exactly. limala nje kubona ukuthi hayi ngempela kube yimistake kube yiaccident ubusuyenza ke ayikho inkinga so siyacela ukuthi abantu bazinakekele kanjalo okugcina Yes. okuyivikela enye into yotshwala ke Ntokozo inayo into yokuthi uma ngabe uphuze utshwala waze weqa Yeah. ubusuyithola usuvuka emashidini ongawazi absolutely uyithola usuvuka emashidini obungahlelanga uvuka kuwo Yeah. manje ke uma ngabe wenze njalo siyayithi nasikhuluma nabantu ukuthi kulaba asebekhulile Yeah. asebengena emshikashikeni wocansi Yeah. sithi zivikele Absolutely. zikhona inhlelo zokuyivikela emnyangweni wezempilo zilande sihlale sinazo usuku nosuku kodwa uma ngabe uphuze waze weqisa uzongakwazi ukuyivikela phela uma ungazi ukuthi uvukile Yeah. uzongazi nokuthi ufike kanjani lapho usukhohlile usukhohlwe nokuthi kufuna uphuze ubuze uvikele senzeni ebusuku uyabona ke wena uzovuka embhedeni wabantu ngelinye ilanga noma kuvuka umuntu ongamazi embhedeni wakho hey usuyabuza ukuthi ufike kanjani manje lona angithi ngqongqoshe yathenya insizwa umakoti wayo eseyibuza ukuthi ubando yathi hawu kanti akusiwena nkosikazi ubani kanti hayi phuma lapha nkosikazi ngiyaqolisa ngithi uwe nkosi yami utshwala manje ke kunzinya yabona kutshela benzimanga Ntokozo so siyacela ke nokuthi inhlelo zokuyivikela emnyangweni wezempilo zikhona akhona amaphilisi okuhlela likhona ijazi likamkhwenyana sekhona ngisho likamakoti That's okay. akufanele njengoba kuDisember ngoSeptember kuvele ingane esiyibiza ngofestive Yeah. sibizwa ngofestive ngoba igama sinalo besingalihlelanga bese kuthiwa ubani kana kathi awuya singayithola ngofestive ayisho sekufestive igama lakhe bakithi omnyaka ngafika kuDes bethu uDes manje yini uDisember uDisember cha ngqongqoshe ngiyathi isikhathi asikho ngakuthina ngizocela ukuthi mhlambe usithintele nje kancane uMpex ukhona udokotela ozongena sixoxisele ukuthi itholakala kanjani kodwa ke ukusikhumbuzisa ukuthi ke isithini into kaMpox esifundazweni sizwe ngathi kune case etholakele yes Ntokozo sitholile einsukwini nje ukuthi kukhona icase ekhona siyafisa ukuthi sishe emphakathini ukuthi asikho isidingo sokupanic as and when siwathola ama cases sizoreporta kodwa kwamanje iseyodwa kuphela esayitholile dokotela uzosichazela ukuthi ama symptoms athini asho nokuthi futhi itholakala kanjani kubalekile ke
ukuthi sizivikele kubalekile ukuthi siyinakekele uma kuthiwa asibe ne social distance ayibe khona phela i social distance ikakhulukazi kuloyo esitholakele kuyena and kuthiwe ke uma khona umuntu etholakele kuyena kuyafuneka ama contacts abantu aseke wasondelana nabo usukungeza ukuboshwa kusuke kungeza ukwenziwa lutho kusuke nje kufuna ukucheck ukuthi awunalo yini wena igciwane so that sikwazi ukuthi silimanage ngendlela okuyiyona yona. Ngiyazi ke ngqongqoshe ukuthi ngukhiphe usaphendula imibuzo ngaphakathi lapha eParliament ngizocela ukuthi ngukhulule uhambe uyoqhubeka ubaphendule uthi honorable yes honorable ayike siyakhulula ngqongqoshe cha njengamanje ngikhulisa abalali igabula hlelo kzrh.gov.za njengoba ngisho silishaka mnandi namhlanje sila efilidi namaphethelo nokuyisibhedlela sethu ke esikhulukazi la endaweni okuyisona ke esisakaza khona bukhoma kusona namhlanje ke uzokhumbula ke ukuthi ke njengoba beshila ungqongqoshe iParliament lethu likhona khona lo eFryhead namaphethelo njengoba bese ke wathi ukuthi ngidlalela indaba yeMpox ungqongqoshe siphethe ke ingadlangadla la udokotela wethu ozosithi nje jaka ake sitshela ukuthi ama signs and symptoms ke kuba yini sibona ngani ukuthi sifikile ngempela lento isingiphethe sengikubiza ngqongqoshe ukuthi lento le kuyohamba ifike nakwena awusethi ubani wakabani wenzani la eminyangweni. No ngibingelele mphathi hlelo nongqongqoshe siyabile ngibingelele abalaleli emakhaya. No mina ngutothe Phakaza kama Ndumiso ngisebenza khona la eFriday Sibhedlela as the acting CEO I'm a clinical manager as well. Ngiqhama khona la endaweni yaseDumbe Ward 7. Awusuka amadoda eDumbe ngiyayazi le ndawo ayikho indawo enethezeke njengale ndawo uthi mawufika nje network ayikho angeke usafonelwa umuntu ngeke ube ne stress abantu abakutholi. Hayi kunzima kunjalo absolutely imnandi le nto yazi lento kunakhala ukocinga ibaluleke kangakanani cha ngibonge dokotela sike sabe ungqongqoshe bese kwasibeka la isithombe sine case eyodwa njengamanje lapha ePietermaritzburg ebutholakele kaMpox but ke abantu baba nakho ukuthuka once yesifisa ukuthola kunina njengama clinicians noma odokotela ukuthi ke into ekumele sithuke kakhulu yini mawukuthi ke mhlambe kumele sithuke into futhi ethini yini iMpox ngokuunderstanda kwenu. Mhlambe sohlahla kancane sibuke ukuthi yaqala ukudiscover iMpox ngo1959. Okay. From Ilwane kuzalwa ngineminyaka nangizela Ilwane ebizwa ngithiwa ama monkey inkawu. So that was the first case identified but kubantu isifo sokuqala satholakala eCongo DRC in 1970. So that was the first case that was recorded. Okay. Ngiyibuze ngiyaxolisa dokotela ngoba useza kahle nehistory. Ngiyakhumbula no COVID kwakulokhulunywa indaba ukuthi uqale izilwaneni kwase kungena kubantu. Ithini lento ngiyangibona izifo eziningi ziba nakho kuthiwe siqale izilwaneni sase singena kubantu. Ikhona lento yokuthelelana kwezilwane nabantu izifo. Yes, njengoba sazochaza nje ukuthi ngokwe transmission sitholakala kanjani. Sitholakala isifo izilwane ziyaba nazo izifo. Ikhona izifo sikwazi ukuthi mangabe ube in contact nesilwane singene kuwo. Njengayo iMpox isifo esitholakala kanjalo saqala kanjalo ibackground yaso then mase sebantwini ke sifuthi siyathelelana nje singabanye ayiqhubeka ke nomlando ngoba useza kahle bengifuna nje ukuthola leyo part. No ngicathi bengasigcineni kwakuthi ke then isifo iMpox is a viral disease isifo esidalwa igciwane ivirus ebizwa ngeMpox zoonotic virus okusho ukuthi saqala ngokuthi sasi affect izilwane then sesiphatha abantu. Okubalekile kumele sikuqonde ngaso ukuthi njengoba kuthiwa i-viral disease zemagciwane ze-virus isikhathi esiningi azilapheki ngokuthi ungathi uzonikeza i-antiviral bese siyaphela not zonke eningi njengoba wazi nge-HIV ukuthi iyadambiseka kuphela kodwa ayipheli so ne-Mpox isifo esicontrolekayo kodwa okubalekile for umphakathi indlela abele bebone ngayo ukuthi sengithole lesi bese ngizwa lapho ke ukuthi ke sibona ngani ukuthi ke mhlambe sengingayisola ukuthi mhlambe sekuwona uMpox lo ngiphethe. Oqala kubalekile umuntu ku 1 to 2 days sikubambile isifo lesi ozokubona impawu lezijwayelekile nje njenge flu like symptoms. Okay. Ungaba ne fever, ube buhlungu amamasela emzimbeni, ube nesibhocobhoco. Okay. Then kuye ngokuya ube ne lethargy. So then kodwa ikakhulu ukwenza
isibhocobhoco letaji. Oh okay into eyodwa isibhocobhoco lethat hayi mina ngibuye ngifunde la ukuze mase ngishela ngibuye ngisebenzisa amagama ethi lethat hayi umntathi hayi lomjita lo kodwa kubaluleke kakhulu elapha esisola khona ngokugcwele ukuthi cha ngenze ukuthi mpox abantu bajwayele ukuba ne-rash i-rash iqala kancane ibe ngamapathuzi igcine siqhumile noma sesizokuhlola sisula lapho sihambe siyohlola ukuthi uconfirmeka lapho ukuthi unayo i-mpox virus so ikakhulu kuba lawa ama-symptoms then mase ku-complicate-ile-ke usungaba nama-complications or sepsis ukuthi infection igcwala umzimba wonke ungaba no-encephalopathy-ke lapho-ke kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi abantu bekwazi ukubona nokuvikela ukuthi izinto ezenza ukuthi unciphise i-risk ukuthi mayesekhona umuntu ona lesifo ekhaya kubalekile ungabi in contact kube ne-isolation kodwa akumele size sihlale kakhulu ekhaya thina sizama uavoid ukuba in contact with izinto ama fluids physical contact nomuntu and then kubalekile kodwa kumele siye emtholampilo asiyemtholampilo umuntu lapho ke sekuzokwenza khona ucwaningo nokwenziwa isolation engadiscriminate abekwe egumbini lakhe ukuze angakwazi ukuthi isifo sithelelane nabanye abantu ngoba kushuthi ngo-COVID safunda izinto eziningi ngoba lento yoku-isolate sayiqala lapho nalo quarantine zama savuka namagama bami angazi iquantum itekisi kanti kuzogcina kuno-quarantine futhi kuthiwa sesinendlela yokubekana lapha eceleni mhlawumbe yiphi indlela eneniyiqoquzela emakhaya-ke sonke sisuke emakhaya siyazi ukuthi nje kulalwa endlini eyodwa kugcwele sigcina sithi sizo-isolate kanjani masisimo sikanjalo well kumasisole mpox izife kanje kubalulekile ukuthi umuntu simo sesibhedlela kuzoba easier kuba lula ukuthi sim isolate kahle athole lonke usizo nokuthi amonitor ngoba lesifo esinga progressa so emakhaya ngesikwazi ukuthi si confirm futhi ngoba masizothi abahlale la emakhaya kubalekile kumele sikwenze emakhaya i-hygiene meaning kumele sigeze izandla si avoid i-close contact nomuntu ngoba ngokuthinta izinto ayisebenzisile nokukhwehlelelana siyatholakala kanjani nange-physical contact siyathelelana ngiyazi abaningi bajahela ukukhuluma ngalokho ukuthi abantu besilisa labalala abantu besilisa baku-high risk so ibona sithole ukuthi kujwayele ukuthi ithelelane kakhulu kubo kodwa-ke cabanga ukuthi kubalulekile physical contact ngoba nalo nomunye mayesenazo ethelelo ukuthi ngoba vele there was a physical contact and close contact kanti umuntu usenesifo ngiyathanda uma uyichaza futhi nakanjalo mhlawumbe siyisifo esihambayo ngokomoya ngoba siyesizwe ezinjengo-TB nithi kuhamba ngomoya ngizwile ukuthi kuba khona nokukhwehlela mhlawumbe ngokukhwehlela ngangithelelani kodwa-ke nje isifo esihamba kanjani yes ungasithola ngokuthi umuntu akhwehlele eseduzane kwakho ngoba ama-fluids ama-secretions uma ube in contact physical contact umuntu uma iseduzane uma ngakhwehlela kuhlale kuwe even emlonyeni within 2 meter distance ungakuthola khumbuza umlaleli ekhaya igama lohlelo kzn.gov.za sishana namhlanje sila efilidi efryhead baqulusini njengamanje udokotela Qhakazako usondezela indaba kaPokis noma mpox okuyisona sifo ke esitholakele iseyodwa kodwa icase bakwethu iko sithi amaphaphu phansi lapha ya Pietermaritzburg emavikini adlule iconfirmiwe ke icase ikhona but udokotela kube sasibeka lithi singabona ngani isifo ke ongasivikela ungakasitholi ngizama ukusho ukuthi na into ekhona indlela ethile ukuthi uyivikele singalokuthi nje sikuphathe ngizokuthiwa sekhona nama vaccine nani ayalekelelane into ethile cha lesi sifo kwamanje ngokwekhanja asikabi nayo ivaccine esifikile esi-approved yafika eSouth Africa ukuthi singathatha sonke isigoma so kubalekile nje ukuthi once wabona ama symptoms mhlambe ushare nabantu ohlala nabo ukuthi then niqale nenze izinto engagwema ukuthi nithathelana ngesifo and umuntu ahlole kusa-early so kubalekile ukuthi washe gezi izandla ningabi in contact with ama fluids omuntu okwamanje ngokwe-medication akabe bikho i-medication esifikile esi-registered ngokwe-country yethu ngiyathemba ukuthi emakhaya soqikelela ngempela ukuthi ke i-rash ezoqhamuka njengamanje asingayithathi kancane ngoba kungenzeka ukuthi seyiyona rash mawukhwehlela ukubona kumkhuhlane uzwathi omunye makuba neindlala uzama ukuthi usheshe usondele ngiyazi ukuthi ngebhadi lezi zinto zifika ziqamele kwezinye bese kubanzima ukubona ukuthi ngabe sekuyiyo ngempela kanti iyinto ekwazi ukuthi beyikhalime lapha ya emtholampilo mayisheshe yabambeka ngiqinisile dokotela yebo yabona ungangenza dokotela ungangcoba Qhakaza
kube nodokotela osuka kaNongoma oyimbi absolutely cha sibonga kakhulu dokotela ngesikhathi ohlala usipha khona sona ngizocela ukuthi ukuhlala kancane ngoba isikhathi sami singivumela ngizofisa ke nje ukutshele nabantu ba Life Right njengoba sisesibhedlela sakho ukuthi ama services eninawo nakulesibhedlela imaphi nenzani ukuze abantu bengaveli beze nje kanti into eningayenzi la esibhedlela noma beyeke ukuza kanti niyakwenza lokho njengamanje ke ngizosuka ngelidi ijubane ngiye lapha ya bebethe kuza ubhuti usithe angazi noma uyena awusuka yini bekubiza ngobhuti uhloniphekile uyabona na absolutely ayitshela ubani wakabani wenzani eminyangweni wezempilo mfuka amaphisa ngiyaqhakaza nababukela emakhaya igama ngusithembiso ngumondlo akabiyela ngisuka kwaNongoma hawu ngikhaya ayiphethe uNongoma la mkhaya wa ngisuka kwaNongoma endaweni yaseNjimpele esigodini sakwamanyoni yazi abafana insizwa kanje phela zazi nokusibhaxa masithi kunokwangale zimpi nje zazikhona lokushawa abafana bakhona and neyithela induku futhi ngicela ungakhomenti kakhulu absolutely siqhubeke yebo lapha eminyangweni ngiqashwe njenge clinical psychologist phecelezi udokotela wezifo zengqondo okay yeah mhlawumbe umuntu uzoyibuza ukuthi ingani namhlanje sekulandile njengodokotela wezengqondo ngoba lenyanga le enye inyanga esibuye sigcile kakhulu kubantu besilisa ngemental health yabo ngoba abantu besilisa sesike sakuthola ukuthi abekho abantu abacindezeleke njengabantu besilisa ekubeni ebhekeleleke yazi ukhonto kuyenzeke nje uthola ukuthi umuntu wena uzokutshela into bese ethi uyindoda uvela ubona ukuthi azothi ayikho into ethi indoda kulento la ngitshela nalomuntu kumele ngikhale manje ukufika ukhala kodwa bese uyibamba lento ngoba kusekuthiwe indoda ayikhali bese zibaningi izinto esizicindezela kithi sasikhuluma nje nezinye insizwa kwenye indawo zikhala ngakho insizwa ukuthi khona izinto ezama expectations nje kuthiwa mawumuntu wesilisa kumele uyenze kuyi relationship whether unayo imali noma unayo imali uwena kodwa kufuneka ukhokhe makuyodliwa e-restaurant akubuzwayo ukuthi yakho noma unayo noma kwenze njani umthetho nje singazi noma wabhalwa ubani ukuliphi iBhayibheli kodwa umile lo umthetho leyo bese insizwa zingakwazi ukusho ukuthi anginakho angikwazi zigcine yilokhu uyikhokhile nje kanti kuza nencindezelo enkulu mhlambe ke umbuzo ke ungathi njengamanje yini lento le ekuthiwa yi-stress umuntu uma ukhuluma nje nge-stress into ethini ngoba thina insizwa kuthiwa sinayo ngangizomnye comment umuntu omnyama kanaso stress yes yini stress ke mhlambe sizothola uma ususichaza ukuthi into esinayo ukuthi mhlambe siyazi mhlambe ake siqale sibuke ukuthi siphuma enyangeni October bekuyi mental health awareness month absolutely and manje sekuyi men's mental men's month yes so kubalekile for example ukuthi as umuntu wesilisa ube nalo ikhosobo lakho lokukhala yabona so lento ukuthi asikhali phambi kwabantu kodwa khona la sikhala khona phambi kwabantu wangisiza yebo akube ukuthi ngizoyithulela nje ngiba ungena emotweni ngithi yes indlela leyo esizayo ukuthi umuntu akwazi ukurelieve stress istress esiyini ngokukhwantalala ngezulu istress siyisimo sempilo esicindezela ukusebenza kwengqondo uyabona sihlukaniseke kabili stress kune stress esihle kune stress esibi wow istress esibi lesokuthi ngoba ngiza nje lana ngizokhuluma ngengashaya uvalo ukuthi kodwa ngizothini namhlanje ngizokhuluma into ezwakalayo yini istress esihleke leso angithi ngoba singiprepare ukuthi ngikwazi ukuzokhuluma naye lesi sibi ilesi sithi usuhlale naso isikhathi eside kuba ukuthi njalo uhlezi ucabanga nento eyodwa engenamkhawulo engenasiphetho bese kuba ukuthi ekugcineni kosuku sigcina sesi affecta ezinye ingxenye zakho zempilo uzothola umuntu kusephathwa ikhanda elingapheli secabanga ukuyibulala usene anxiety uma unezifo lezi engamahlala khona esalawuleki sesisibike lapho sesidinga ukuthi silapheke mhlambe ke ukuthi ugwinyisa amathe ngikhombisa umlaleli ekhaya igama lohlelo chat.gov.za silishamna lesi Friday namhlanje ngithatha abambala lapho ku Facebook page yomnyango abasuke bethi babonga abenze kahle nangunjabulo Mabika uthi danko enkosi ku Mr ZP Msane osepharmacy yaseNgwelezane hospital ngiyafisa nabanye babukele kuye uyawushaya umsebenzi wakho danko bese uthulani Lubanzi Mthembu uthi ngithi enkosi danko ngimbonga esaphila uDr Mbuyazi ngithi danko lapho Mbuyazi usebenza Dumbe CHC Mbuyazi bakumemeza
uze ungayishintshi indlela owenza ngayo sikufisela konke okuhle oyifisela kona ofiselayo uThulani Mthembu la eMdakane akuthi uyazi eMdakane dokotela ingakini eMdakane uthe eMdakane ke bhala phansi but ke seMdakane usho njalo mhlambe ke dokotela okunye ngiyazi ukuthi isikhathi se-festive season kuningi ongakukhulumisa nento efaka kona uyigcina uyitholisa uyi-stress ngicela ungikhele nje phezulu. Njengamanje ngiyakhumbula nje last week ngithole imessage from ibhenki lami lingitshela ukuthi angiqaphele ngoba iBlack Friday isifikile. Oh yes. Nabantu bayathanda ukuthi ngeBlack Friday beyisebenzisa kakhudlwana imali nangezinto ezingabalekile. Ziningi into ezenzakalayo financially noma ngokwezimali njengamanje eyilidela to ukuthi umuntu abe nenkinga nindaba zo financial stress. For example, omama nje emakhaya siyazi ukuthi badlala istokfela. Yes. Omunye usibolekile istokfela akayisabuyeli imali. Akasanayo imali yokuyibuyisela ezinye izinto ezibakhona lezigcine zibanga ukuthi umuntu abe nento esibiza nge-financial stress. Kodwa kakhulu uma understand financial stress, we understand ukuthi isimo sempilo lesinoma ukukhathazeka okudalwa isimo sezimali. Kungaba ukulahlekelwa umsebenzi, kungaba ucwile igweletini, kungaba ukuthi mhlambe ama responsibilities noma isimo sakho sempilo sesinyukile sekudingeka imali ethe ukuthi xaxa kunaseqaleni. Kungaba ukuthi mhlambe kwayona ke imali ayikho kwayona yabona. So kuba ukuthi ubani okumtshelela into ayizi ukuthi imali ayikho musuku ngicela imali. Angithi lapho ke siyayithi siyadinga ucommunicate with abantu abaseceleni kwethu ngoba nabo bayifaka ingcindezi kuthina. Bayifuna imali noma ingekho bese kuba ukuthi nawe ke ezomuntu uma ungakwazi ukuma uthi cha ayikho yona uzothathe lengekho noma uzoboleka komashonisa okugcina ukulethele lokho ingcindezi ngenxa ukuthi manje mawusokhokha lapha yani akusawazi ukuthi wenza ama means akho okuyona wena ngenxa ukuthi isiningi imali isiningi indleko kunemali oyiholayo. Ngizwa kuthiwa ke kuneyinkomba ezithi u80% wabantu kusho ukuthi babe 100 abawu80 abesilisa abagcina beba nemizwa yokuyibulala kakhulu ngokuthola kwendlu banisebenza ngabo kwabantu abathinteka ngokomqondo ibangwa yini leyo nto. I-research mfowamaphisa isho njalo impela iyasho ukuthi abantu abaningi besilisa ibona abayibulala. In fact i-research ithi abantu besilisa ibona ababa successful kakhulu. Okay. Yes. Abantu abaningi abazamayo abantu besifazane isikhathi esiningi siyabathola bezama ngamaphilisi yabona bephuza ojeki yabona izinto nje lezi ezinye zazo ezingabulali kodwa ababa successful kakhulu abantu besilisa ngoba mana mawuthi successful mabe ngithi usho ukuthi yibona ba right kuyibulala ukuthi bayaphumelela lapho. Hey anginakile ke le ibona impela ukuthi umuntu mayibulala ahambe ngempela ngoba basebenzisa ama means la alethal noma ayingozi kakhulu. Umuntu uzoyiphosa emontweni uzoyilengisa uzosathi sibama asifake ekhanda yabona basebenzisa lama means la akuthiwa making sure ukuthi nje ngiyahamba ngempela. Into ebanga lokho kakhulu noma siyayibona ibanga lokho kakhulu ilento oqale ngayo ukuthi i-society kune pressure exertile kakhulu kumuntu wesilisa yabona ugcine ngakwazi ngaleyo ndlela ukuthi akwazi ayofuna usizo yabona nje for example umuntu wesifazane uma iphethwe ikhanda lingapheli uye esibhedlela athi ngiphethwe ikhanda umuntu wesilisa ucabanga ukuthi hayi mina ngizoyiphuza lento ngizophuza mina ngibe right yabona. So khona lento esibiza nge-help seeking behavior esiyibona kakhulu ikhona kubantu besifazane kanti kubantu besilisa abaphapha sekulate kakhulu ingakho uthola mhlambe nezinye izimo zempilo cancer uthola sekulate ngenxa ukuthi umuntu wesilisa i-society expects ukuthi vele yena ahleze eqinile ahleze engakwazi ukuthi avuleleke ukuthi kahle inayo inkinga yami. Kunzima nje for umuntu wesilisa nje yazi into ngine depression yabona ngoba i-society izokubheka ngelinyiso ilento ke yenza ukuthi inkinga zimbondelane kakhulu kuze kube ukuthi umuntu afike esimeni sokuthi yazini angisayibone enye indlela yabona. We talk of eternal vision ukuthi ngibona ukuthi kahle nayi into okuyona wena engangisela njengamanje ngenxa yesimo engibhekene naso. So it has to do with that kakhulu. Ngenxa yesikhathi ngizocela nje ukuthi ungigoqele ngokuthi usho wena ke manje umlayezo ongawudlulisa kubantu besilisa nako wonke nje ke umuntu onga-affecteka ngalesi sikhathi sama-holiday ngezinto ezifana no-stress no-anxiety umlayezo wakho nje usuyigoqa. Ngiyathokoza for ithuba ngiyacabanga ukuthi kuzosisiza ukuthi
umuntu akayibheke yena yabona kuyasiza ukuthi uyibheke wena as a person uwenze into esayisibiza ukuthi ukureflector ngoba lokho kuyakwenza ukuthi uyibone inkinga onazo without ukuthi mhlambe zande kakhulu nanokuthi mase uyibonile inkinga wazi ukuthi usizo lukhona sikhona siyakhona ukuthi sikusize and uhambe uyolifuna usizo ungelifuna ekuthina as ama psychologists but ungalifuna kwabanye abantu abakhona emphakathini noma emndeneni wakho ngoba i-communication iyona engicabanga ukuthi iyinkinga kakhulu kulezi sikhathi ama-holiday ngicabanga ukuthi umuntu kuyomele akwazi ukuthi asebenzise noma asebenzise lokho anamandla akho yabona we talk of i-budgeting ukuthi uplana phela yabona ngoba uma ungaplani kusho ukuthi uplana ukufeyila plana bese uyahlala kuleyo plan leyo yabona uDecember kusesikhathi for abanye abantu ama-holiday mhlawumbe u5 days anawo umuntu kodwa uzospend imali eshisiwe yonyaka wonke exactly okusho ukuthi kumele uphile within ama-means akho njengamanje wazi ukuthi uDecember uyafika kulabo abafowethu laba abehle egoli kwesinye isikhathi kuyasiza ukuthi uma ufika ekhaya uthathe imali lena uyibambise umama yokugibela ukuthi impethu ubambe lapha neyokudla ukuthi kuze mase ngihamba kungabi khona inkinga so izinto lezo ezincane umuntu angazenza ukuze akwazi ukuthi mhlawumbe igcine ngosuku angabe nengcene ezinkulu yabona nanoku understand ukuthi uDecember uyadlula yabona nezimo ziyadlula ukuthi unyaka wonke awuhambanga kahle ukusho ukuthi na next year usangaphinde futhi uzame mfoka biyela ke ngabe umsakazo ngoba mase umnika imic ukhuluma ngani cha mfoka biyela siyabonga kakhulu usaphuma ke ngizothatha abambalwa nje la uSisihle Dlamini uthi ku staff nurse sase pharmacy ePortchefstroom Regional Hospital especially uMr Senzo Mkhanazi uthi ngiyabonga danko ukuthi uSisihle Dlamini kuzothi uCrush Mdlalo sathi ngicela ukubonga kuwo bonke amanesi akabheka umthetho clinic eMondlo kwasi ngokubanakekela iziguli banothando lomsebenzi wabo uthi impela nje akawuvala umlomo ukukhala uCrush Mdlalose unomthandazo nomkhuleko uthi enkosi danko siyabonga ustaff sakanjoko eclinic ngikhuluma ngongemo oMosiya oSli othandeka ngingakhohlwa kanjani umgazi no sister bami lapha einganeni niqhubeke nempatho siyanithanda kakhulu kusho unomthandazo nomkhuleka uLuyanda Abdul awusuka Ndlovu awusuka madoda kanti insizwa masu Abdul kusuka sekwenze njani uthi ke ngicela ukuphakamisa lezi khungo zezempilo ezenza kahle kakhulu Morris Post Clinic umzumbe umphathi wakhona nose Ngcence noma Ngece kodwa kude kubhalwe kanjani noma Ngcece noma Ngcence ngiyathemba ngisho kahle ngixolise mangusho kabi kanye noWisana Clinic useshangase noma usister Shangase uthi nje ucela ukubaphakamisa labo ngale kokuchitha isikhathi ngiyazi isikhathi asisekho kumina ngizothatha leli thuba ngithi nje angikubingelele bese uyazisho ukuthi ubani okwaba nozani la eminyangweni ngiyabingelela Ntokozo ngibingelele no-CEO nabalaleli bethu bonke ababukayo mina nguPhumzile Mavuso owakhona khona la eBaqulusini ongokuzalwa khona la eBaqulusini hawo baqulusile phela abantu abakhulu kakhulu yikho kuthiwa Vryheid yebo igama elikhulu leli sonke sasikhula sazi ukuthi siyohlala eSuburb Vryheid mase sikhulile absolutely ngale ukuchitha isikhathi ke inyanga lesiqhuquzela khona ukugonywa kweingane nanokuthi sabantu asebekhohliwe ke phela ukugoma into esukaphi isikhathi ngoba sikho kumina ngizokunika u2 minutes ukuthi kungihlebe ukuthi kuyini ukugoma into ethini ebaleke ngani kumntwana kusuke ezalwa azakhule ukugoma kubaluleke kakhulu ngoba umntwana kahle siqala ukugoma esesesiswini ukuze sivikele ukuthi umntwana angaphumi nezifo absolutely athi mayisezelwe umntwana awuthole umgomo siphinde simnikeze futhi umntwana ebuye eseno 6 weeks sizomnika umgomo simbuyise no 10 weeks umntwana azogoma u14 weeks siphinde simnikeze at 6 months u9 months unyaka u18 months u6 years sesiyofika naye ku12 years absolutely simgoma ngenxa ukuthi simvikela ukuthi angabi nazo izifo noma kungathiwa khona isifo asitholayo kulezi ebesiyivikela kodwa ngeke simlalise phansi umntwana angeke azagcine admitwa esibhedlela sisuke sivikela nokulekelela ukuthi yena usuke engakabi nawo amasotsha akhe azokwazi ukuthi azilwele so ngalokho masemnikeza imgomo siwe sivikela ukuthi izifo zingayiphazamisa impilo yakhe akhule kahle ngoba kukhona ekuhambeni kwezifo egcina zibakhubaza abantwana ukuba ungasuthatha induku uyofuna kanti umntwana ukhubaza ukuthi akavikelekanga kulesi yasifo
okwakufanele athole umgomo ngaso. Ngiyangizwa abanye bekhuluma ngekhadi lokugoma kubaluleke ngathi ugcine lezi insuku ezibhalwe lapha ekhadini lokugoma. Kubalulekile ngalokho ngoba nayo imigomo inesikhathi sokuthi uma ngabe umntwana sekule kulonyaka kufanele athole lenhlobo yomgomo. So kubalulekile ukuthi baligcine ikhadi lomgomo, baligcine liphephile ukuze bakwazi ukuthi umntwana aqhubeke azaqeda isigaba sakhe sokugoma. Banye abazali bakhala ukuthi amanesi ayabathethisa kakhulu mayegeje nje usuku. Ungathini kumlayezo kuloseqe nje insukwana ukuthi phela angasale sethi hayi bazofike bengibulala ihlale phansi ingane ingaye nakuwo kamanesi ungathini lathethayo ngoba phela funeka umuntu angathethi ke kuze umsizala sabe. Ninesithunzi ngasho njalo nami nginokukusaba nje unesithunzana nje serious. Ungathini umlayezo? Ntokozo siyacela abazali ababalethe abantwana ngoba njengoba nje kusukela kumhla ka1 November ezeyophela sinalento esithi i-catch up. Uma sithi i-catch up sifuna bona laba bantwana abasalile emgomeni yabo. Akekho umuntu othethayo lokho esikujabulelayo ukuthi sewufikile umntwana ukuze athole ukusizakala. Siyacela kokholiki ukuthi impela sihleke kuze kuvelele leyazinyo ukukhombisa ukuthi siyabajabulela ukuthi bayabuya. Sifuna thina bavikeleke abantwana. Singabi nakho basivikele ukuthi abantwana bangashoni babulawe izifo engabe sizivikelile. Ungikhumbuza omnye umama ngathi ngesingedlula nje kwesinye sayibhedlela ekudiniwe engathi uthethisa useyangibuza wena awusuyelo absolutely ngithi ayivile. Uthi yazi kuba ngikho mina njengesiguli ngapha usebenzi wena. Kwamagring ekhanda lami jazi siqashwe ngoba kukhona isiguli. So mangingamjabuleli lo ngemsmayilele ilona holo lami litoho lami esiguli ilona toho lami. So ke ngiyacela ke nami impela ukuthi ke asingabathethisi inkosi yami baze bisabe ngaleyo ndlela lo. Umlayezo wakho ogcina ke isikhathi sake minute nje lodwa awubatshele emakhaya bezogoma. Umlayezo wami wokugcina uthi inkosi yami sicela babalethe abantwana izinkolelo ezikhona bangazilaleli ngoba okunye okuphazamisayo lokho ukuthi silalela kakhulu izinkolelo ezingesizona. Sicela abantwana beze emtholampilo ngoba kuyabalekelela ukuthi bangakhubazeki bangashoni bangalaliswe esibhedlela ngazo zonke izifo. Ayike ngisakushintsha nje sikubonge kakhulu ngokusilethela into ethinta umgomo. Ngizoya ngejubaneke lapha ku Facebook page yomnyango kulabo abancoma abenze kahle nanga uSbo V uthi mina ngiyaphakamisa istaff sase OPD casualty yase Christ the King Hospital ebizwa ngesanatoria silapha ya eXhobo bayasebenza kakhulu ngokukhulu kuyimisela kusho uSbo V. uNomizondi uthi uSister Hadebe eGranger Clinic and Herigwala Regional Hospital GOPD istaff ngethi impatho yenu Sister Hadebe uSister Bungane uSister Sithole uSister Zuma Mazondi Sister Mashengo and ubhuti Umvelo uthi nje hayi impela anibekile phansi ave nisinakekela kusho noma inkonko. And then bese kuzothi injula ungamchetheza nkulu leli gama liqakile uthi siyabonga sithi enkosi kumtholampilo wasemphisi ngokusebenza ngokuzikhandla kwamanesi mkhulu umthamo kodwa basebenza ngokukhulu okuyikhandla kusho injula nkula. Ngale kokuchitha isikhathi ke ngiyazi ukuthi ke lokho yaqala le show senifika njalo ninabantu bakwa Close the Gap sesiyanazi seniphila nani. Ngizokunika nje u2 minutes onawo ngoba sesiphila nani kahle kahle uzosho ukuthi ubani okabani bese uthi yini uClose the Gap la senisebenze kangakanani la kulesi sifunda. Ngibingelele kakhulu abalaleli emakhaya ngibingelele nase studio Mr Maphisa Dr Chakaza labakhona le studio. Mina ngonkosi ngiphilwa kadladla. Ngokuhlala ngikhona la eFriday ngiqashwe oLundi kwe district office eZululand. Absolutely. Khona ngiu-host coordinator clinical program coordinator. Absolutely. Yazi ke nanikwa umthwalo omkhulu ukuthi kufuneke nibabuyise abantu abawu more than 1.1 million kuzwe lonke. Nani ke nanikwa ke ngokwe province nasenikwa futhi nangokwe district eZululand. Awusihlebele ke eZululand nenza kanjani? EZululand sanikezwa thina abantu abawu 5013 ukuthi ukuthi phela senza kahle. Hayi iZululand kwakumanikwe noma imiliyoni elodwa nje kodwa ke buka ke sengizogoqa nje. Yes. Njengamanje sesithola incumo. Absolutely. Ukuthi iZululand yenza kahle. Sibonga kakhulu emphakathini ukuthi mashaya ikhwela umphakathi usondela. Absolutely. Phinde sibonga nokuthi ikhwela leli lishawe phezulu
lashawa phezulu national lashawa kweprovince nathi eZululand sashaya ikhwela ukuthi abantu babuye bezwe treatment obani esibafunayo sifuna abantu abahlolela isandulela ngculaza kuthiwa sikhona bangawaqala amaphilisi bese sifuna abantu abawaqala bawayeka baphela amandla endlini bese sicela bese sithetha nje sithanda abantu abangakaze bahlolele nje ukuhlolela sifuna ukubahlola ongazazi ukuthi umiphi asadingakala umuntu ongazazi ukuthi unjani uma kuziwa esandulela ngculaza absolutely kodwa sisenayo yonke inkinga ke abantu besilisa ngeke ngufihle lo insizwa amadoda ayisana insizwa isondeli awubakithi sinesibalo sezinsizwa sinikeziwe ayisondeli ezinye kuthiwa zicheka ngabo labo besifazane ethi baby batheni hayi try ikhathi awusawina cha umuntu mayicheckele absolutely awukwazi ukuchecka komunye umuntu ya umuntu masicheckele so siyanxusa ukuthi abantu abeze laba babese wayile baphezulu babuye beze kusystem yeah nanokuthi kubalekile ukuthatha imishanguzo ukuze umzimba wakho ungawulimazi ngoba phela khona izifo lezi kuthiwa osomathuba uma imishanguzo ungayidli amasosha emzimbeni wakho sakhula kuthiwa khona umuntu okuthiwa amasosha okuyithiwa immune system ngolimi lwangale la kade uhlala khona amaphilisi absolutely manje ke uma le immune system yehlile izinga lamasosha uphathwa izifo lezi zosomathuba ugqilazeka umzimba kanti mawudla amaphilisi lezi zifo azikwazi ukuthola amandla emzimbeni wakho ngiphinde ngidlulise omunye umyalezo ngoba isikhathi sami ngizwile Mr. Peter sincane 30 seconds 30 seconds ngalo 30 seconds siqaphele iTB asenzi kahle iSouth Africa nje yonke masikhuluma ngokuthi abantu esibaqala iTB bahamba kancane kodwa futhi kuyabonakala ukuthi bafika abantu sebegula kakhulu bese kuthiwa ufike sekulate akufanele kunjalo abantu kufanele bazazi impawu zeTB nabantu abahlala nelungu eneTB bahambe bayohlolela khona debuza nje uzoyishale ngo2 minutes 2 seconds uthi ekhaya sinomuntu wafika kwamaphilisi eTB akafuni ukwadla kodwa ukhwehlela kakhulu manje senze njani leso simo emphakathini kunabantu ababizwa ngonompilo nalo bekhona abantu ababizwa ngonompilo abaxhumanisa umphakathi namakliniki nesibhedlela bese bakhona ama teams ahambele emphakathini absolutely ukhona o social worker inhlaka lezobika kuzona nekliniki la ewathatha khona amaphilisi uyahamba ekliniki cha usibalima akawadla amaphilisi absolutely bese lo muntu uyasizakala khona kuhlelo la khona ukuthi umuntu mhlawumbe ufuneka achazelwe kade nje asikhuluma ngomluleki wezengqondo absolutely uhamba kuze kufike kulelo zinga lo muntu atshela ukubaleka ukuthi athathe amaphilisi absolutely cha ngoba sila isibhedlela sakho Dr. Xhakaza ngiyangithanda ukuthi ngilisebenzise leli thuba yabona nawo mangaka ama seconds akusalele ngifuna ungigoqele nje ukuthi ke masila kulesi sibhedlela imapha ama service atholakalayo mhlambe nawo kumsebe imessage nje oyofisa ukuyidlulisa kubantu abasebenzisa lesibhedlela lesi asibonge baba Maphisa okubaleka kakhulu kimi ukuthi uma usemtholampilo kufanele ufike uma uzemtholampilo kufanele uphume usizo ulitholile absolutely okubaleka kakhulu kunento isifo esikhulu ekuthiwa ama complaints ikhalazo nomphakathi wethu awazi ukuthi ukhalaza kuphi siyacela ukuthi abantu benotice ngo-notice board kukhona inamba ungayifonela ungaphuma esibhedlela ungagculisekile njengamanje sikhungathwe kakhulu inkinga yekhalazo ezingalungisekile ukuthi abantu abazi ukuthi kumele bekhalaze pho uqala lokho okwesibili ukukhuthaza nje umphakathi ukuthi usondele emtholampilo yonke inhloso yethu njengoba sikhona uprovide quality healthcare kuba emphakathini waseBaqulusini so siyacela bekusebenzise kakhulu emtholampilo besebenzise zonke izikhungo zethu esinazo ngaphakathi esibhedlela nangaphandle emakliniki even onke ama services esinawo ilokho kubaleka kakhulu mhlawumbe ngicela nje ukuthi umphakathi usondelane nathi uma umuntu enganelisekile asondele ngithi because inkinga eziba khona ukuthi abantu abasondeli even if emphakathini siyaya kwemphakathi sinama CG nama outreach teams abantu siyabakhuthaza ukuthi besondelane nomphakathi besondelane nemtholampilo nabasebenzi bethu message kongayinika nje umphakathi wala eBaqulusini siya ku December ngiyazi usukwahlinza wenza yonke into but ithini umlayezo ongawudlulisa ukuthi sijabule siyibheke siwumphakathi singathathi breaking maphilisi ethu uma wazi ukuthi uyahamba
njengalolu hlelo ade lichazwa manje lika 1.1 million cela amaphilisi alingene lesikhathi ozohamba sona absolute ungahamba ungenayo treatment ngoba uthi usaba ukusho ukuthi uyozubuye ngoFebruary so mawuhamba siyakhuthaza kakhulu ukuthi umuntu uvumelekile ucela istock samaphilisi salesikhathi uzobuhambile ngaso ungekhithuzela nomtholampilo bese emakhaya sithandane singazi i-domestic violence kakhulu yenza uDecember siyakhuthaza kakhulu ukuthi kungaliwa bayishaya kancane ikakhulukazi nje emakhaya ngenxa yeyinkinga esibhekene nazo low social economic status abanayo abantu emphakathini siyakhuthaza ukuthi besupportane kungaliwa bethinta ama social worker beze ibhedlela even if umuntu edinga counseling financial counseling eze isibhedlela ufuna usizo umuntu ohlala naye ongayithathi treatment unelungelo ukuthi uze esibhedlela uzobika ukuthi cha ngilekeleleni absolutely so sikhonela ukunisiza siyanthanda help niphathe kahle siyabonga ngiyabona unothando oluningi kama lohlala ekazanachat.gov.za sila eFriday amaqhulusini ngiyathanda ukubonga abantu baseZululand bazivimba zonke indawo la eFriday nje ngivinjwe naye insizwa la edolobheni yathi yakazwana yathi hawu ngize ngimbone ngamehlo ukuthi balandela kumabona kude balandela kuma social mediums ethu uhlelo siyanibonga kakhulu ngesupport enisinika yona emakhaya siyacela siqhubeke ama topic futhi engifisa siwaqoqe ninganqeni ukusithinta ukuthi siyafisa nithinte le topic ukuze sikwazi ukuthi ke konke sikusondeza kube into enisuke nidinga nani ngenxa yesikhathi asivalelise sithi kulungile bye.